keep it moving. You miss caring. When I beg a movie, it's a sentin in Plomena Bopiltus. Sanwanani Dumelang Absheni, Ikamalam Mundum Gaise, and welcome to One on One on PSC channel Power by Suti. Please don't forget to like, subscribe, and leave your comments. After these amazing performances, Yipi Ngomo Itandile and the Yipi performance Itandile. Hi guys, my name is Whitney M. All the way from Busaka, based in Soweto, G2. So the first song that I'm going to perform is called Makalanjalo. I did it with DJ Mika S. And it was inspired by people who complain a lot. So Zikalanjalo. So please guys, Musukala. So the song is Makalanjalo. Let's go. Yo, what's up? This is your boy Lizzy, and today I'm here, Bisho Mkudu in South Africa, in Soweto, Kaufela. I'm going to be performing a song called Itemba. So Lego Banana is basically about Itemba, not losing hope and being focused all the way up to the top.
lithi baba vuka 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 uyobanda ngivuswa kuseni izwe lincane lithi baba vuka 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 uyobanda ngivuswa kuseni izwe lincane lithi baba vuka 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 uyobanda yeah baba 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 yeah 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 ay nganami ngizohafeza amaphupha ami impilo yakho isazoqhakaza noma bangathi hey ayizana lwami uyokhanye ebusuku kushise noma kubanda ngoba lo msebenzi ngawutholelwa ingelosi mina ebuya kumdali manje kuyaphandeka baba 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 yeah baba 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 yeah izengane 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 lelona
mamelala iyobangati akukase kwabamnyama masihlale sixoxe kuze kube mnandi ekhaya bazongibona mina masikhipha amahene sishabe nabomngane sikhohle ngalezi nkinga masihlale sixoxe masihlale siphuze masihlale sixoxe kuze kube mnandi ekhaya bazongibona mina masikhipha amahene sishabe nabomngane sikhohle ngalezi nkinga masihlale sixoxe masihlale siphuze
inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami bangibiza ngomqhele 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 angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami angifuni abatshela abaningi sengifuni abatshela ababili abajulisa inhliziyo unetheze kumoya wami bangibiza ngomqhele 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 This is your girl Iquinia Soweto is totally
Mngayise, and again, this is 101 on PSC channel powered by Snoties. Don't make sure you know what I've been amazing performers. You know what you do, Chomi. You are so busy. Lady DJ Mika. Yes. Yeah. Yes. So what's a halal? So the songs that I just performed now, we're going to drop them. That's all the way. And before I get to cut this off Period. on one today, I just want to say something. Shout out to our amazing DJ. TJ. Tango. That's all. Thank you so much, guys. Before we by the episode dating, you guys have been amazing. We must give our artists flowers while they're still alive. Oh. Period. Let's keep it moving. Yimi scaring. When I peg movie, it's a sentient